Balele wemkhono TV sanibonani kaMudlozi wakwaMsibi bakwethu angiqale ngokuxolisa nje ke ukuthi ke ngiyazi ukuthi izinkumbi zabantu basibonile ekseni bese khona kubantu ade begcwele lapha ke eRobotini ngalo ke uhambo lolu lomsebenzi ke wakwaSanral okade ke ukuthuka uhlanganele khona lapha ke eRobotini baphinde futhi abantu basemkhona bangazisa ukuthi ke sekunequlu elithile selihambile athi liya kwamasipala liyokwazi ukukhulumisana nezikhulu mayelana nalendaba labe bengiqondisisa hle khona siphinde futhi salandela ke khona sithema simama sesifika la sabe sesithembisa ukuthi ke ngoba nakusathatha isinqumo sokuthi kuhlanganele eholeni sizobe sekushaye ke ulive ukuze wonke umuntu nongakhonanga ukuthi eze la ngoba sazi ukuthi abanye basalele khona le ebezokwazi ukuthi ke babe mdibe munye kule meeting yize bese emakhaya kodwa ke nje kasisho ukuthi ke ikhulu zomasipala bese ke sasinqamula ukuthi ke singawenzi live singa record ke basithembisa ukuthi sizokwazi ukuthi sikhulume nabo ke uma sesekuphele kumhlangano sokuphele njengamanje kodwa ke futhi bona futhi abakhozaka ukuthi baphinde futhi ke bakhulume nathi umfowethu ke le usicelo esizokwazi ukukhuluma naye mhlawumbe kuzozama ukuthi nje ke asummarizele ukuthi kahle kahle kwenzakaleni la ngaphakathi mfowethu sikubingelele sikwamukele kuMkhono TV. Sibonga sanibonani. Ubona nje ungasondeli kodwa Msibi ngiphazamisa ungasondeli mfowethu ngiyazi ukuthi nakumhlangano kuhlanganele ngaphakathi uqale kahle ngesizotha kodwa wagcina usuphele ngendlela mhlambe ekhomba ukuthi ukungenami kwamalungu omphakathi izinibuzo eminingi abayibuzayo kubala kuyona ukuthi nifika kanjani kuward 6 siniqala ngako ward 1 inani labantu efuna baqhasha lithini kwavezo 5 kwathiwa lo 5 lo 20 nikhulume ngawo kanti kwangazi ubona isiqoqo nje mhlambe kodwa nje wena njengomuntu kodwa uhamba phambili ngizosho kanjalo ngixolele lapho akawuchazela umuntu okade engekho la namhlanje ukuthi kuhambe kanjani nesinqumo futhi esathiwe esathiwe kwathiwa sibingelele kakhulu nakumphakathi wasemkhondo nakuwe ke mfokandlondo sibingelele into enzekile ke namhlanje besibiziwe ward 11 special lapha eMarobotini bekuthiwe ngathi kuzogoqozwa makufika ke eMarobotini ayi lwashintsha uhlelo kwangasaba njengokuthi kuthiwa kuyagoqozwa manje kwathiwa hayi WBHO no Sanral sebayishintsha yonke lento hayi abasezi ukuzogoqoza sebazoshela inye ilanga umphakathi ke ngaleso sikhathi wathatha isinqumo sokuthi no ake uyisukumele wona ngokwawo uyiyele kamasipala khona umasipala uzokhona ukubiza uWBHO ubize no Sanral kuhlalwe endlini eyodwa nje ke kuzwakale kahle ukuthi kahle inkinga ikuphi kuyo yonke lento emayelana nale project N2 njengoba abantu baqhashwa kungendlela engathi ayilungile kahle ngokubuka komphakathi okwenzekile ke sifikile ke salinda bafika ke bonke umasipala ke bekhona umeya uspeaker amakhansela nawo ku WBHO no Sanral baba khona kwahlala kwemhlanganweni kodwa ke manje okuthusa kakhulu futhi nokusamangaza ukuthi inamba mani yabantu abadingakalayo ukwenza lo msebenzi cha incane kakhulu iyakhalisa kakhulu nje siyakhala kakhulu nje futhi singamalungu omphakathi ngoba especially nje bathe bazoza mhlambe kula amanye amaward ku-ward 11 especially bathe nje bazofike bafuna abantu abahlanu kuphela yabangwa ke leyo nto leyo okugcine ukuthi isiphetho somhlangano singabi sihle ikakhulukazi uyabona ngiqolise nje mfana ngibona kanje khona abantu abangiphazamisayo okunye okube khona sinezinto eziningi esingavumelani ngazo ngoba kuthiwa iproject izemkhondo kodwa kubonakala ngathi iproject kunamaward athize ekubukeka ngathi eyalawo maward ngendlela esibuka ngayo cishe angazi ukuthi leyo nkinga leyo izosolveka kanjani kodwa ke siyabonga futhi kasengidlulise nokubonga ke sibonge kakhulu kumama umeya osukumele phezulu masifika kuye nalo daba esifike nalo lokuthi na inkinga esibhekene nayo singabantwana bakho basemkhondo wasukumela phezulu kwazama ukuthi abahlanganise labantu noma ke singagculisekanga ngempendulo ezinye abasinikeze zona siyabonga mhlawumbe nje ngifuna ukuthi sithinte lapha kule ndawo mfowethu ukuthi indaba yokuthi kukhishwe ke inani labantu akade abafuneka bebonke iqale kwanga indaba efihlwayo kwahamba isikhathi wagcina ukhishiwe u5 uma sesokhishiwe u5 sekubuzakala ngalo 20 uSanral akhulume ngawo ngaleyana ukuthi leyo ndawana leyo kugcine sekuthiweni safuneka lo 5 noma mhlawumbe kusazophinde futhi edwe enye namba kula basho khona lawa amanye amaward vele bamile kulo 5 ngendlela abayichaze ngayo bamile kulo 5 abantu abangathi baba consider kakhulu bathi laba abaseceleni komgwaqo
bayiphendulele kanjalo nawo ngokwabo ukuthi project manje isasekulabo abathathe ngakubo inani elikhulu ngokwenami. Nina-ke njengamalungu omphakathi nibonakala ningenami lokho ngendlela ukuthi zinaphumela fanele ngingavalelisanga namanje futhi asinene. Mhlambe ngifuna ukuthola ukuthi mhlambe yiziphi ezinye inyathelo esenizoyithatha ukuze mhlambe lelo nani lalo 5 igcina mhlambe lishintshiwe. Leyo sisazoyiqoqa ke njengamalungu omphakathi ukuthi siphuma kanjani kule nkinga le. Sisazohlangana nje nathi siqoqe sibonisane ukuthi siphuma kanjani ngoba kuthiwe iproject yaseMkhondo azange kuthiwe eyama ward aseduzane nomgwaqo kuthiwe yaseMkhondo. So ayingabi ke khona lento yokuthi kukhethwa abantu ngokuchema ukuthi le ward leli lingakuphi naleli lingakuphi. Sonke sinikezwe ithuba ngokufanayo nje singabantu baseMkhondo sonke sinama ward ayi19. Mangabe eward 8 uzofika uWBHO njengoba uqalile uqhashe abantu abayi20 awuze phela nase ward 2 ufika uthatha abantu abayi20. Angithi project ithiwe ize kuwo wonke umuntu waseMkhondo asingahlukaniswa asisebenze nje ngenani elilodwa. Mangabe sithatha nje u20 kuwo wonke amaward akube u20 kungabi ukuthi kuneward elizoba nenamba eningi kube namaward azoba nenamba encane. Cha futhi ake sibambe lalo kwamanje ngoba sewuveza igama lokuthi nisawuhlangana njengomphakathi ebese niphuma negama elilodwa. Ngithemba ukuthi nathi sesobe sesibamba from lapho. Sizokwazisa futhi mfowethu siyabonga kakhulu. Siyabonga bakele bakhaya umfowethu la usicelo osuka khona ke lapha ethanda ukukhanya ngizoyibeka kanjani ngoba ngimangazothi iphunzini mhlambe ngoba ngabe sengiyageja njengamanje ke besikhona khona la kwamasipala njengoba ngishilo nesithemba ukuthi ke uSandral naye usazohlela ebese sezokhuluma nathi ngoba sithema sisibacela ku-interview manje bakhomba ukuthi cha abekho ready ukuthi bakhulume nemedia kanjalo futhi nomasipala naye uthande ukuthi kusiqhelise kulokho ingoba sikhuluma nomfowethu ke i-interview yethu ke iphela la. Siyabonga kakhulu mfowethu. Siyabonga. Thank you. Kalengo kubonga support senze show imachi straight like a seed in a court, leading wisdom leading the floor, some peeking a torch. How come you say I lost weight when I'm fit for my thoughts? I wasn't gone for that long, in fact in second I made the wave, so get your work on. My songs are weapons, the one you couldn't hate on, your lady checks on. I know they should fit, except I'm not to step on. Caught up on the field for my goals I'm striking, steering cloud nine when my brainstorms lightning. These are the things that I'm eager to speak, so invite me. Speak to the kids for the needs and the dreams that excite me. Imsebenzi yasemkhonde siyaziphelela. I don't mean to outsource this bed, but that's big enough. Basuza selling on, selling on. Service rates are getting so high, I'm sweating on. Namathuba yashabalala, impilo sithatha kancane, sithola kumnyamalana. Let's go miskaring alatha, usizi maskalalana, usizi lesikhama mama, usizi dliwa inkomo ngathi udlala lomlabalaba. Special on them, I'm a potholes. The politics is cool, but the killing it is so cold. But they look over there. After that, no show. Cancel us on a place. RTP, got my go. 10 November, we were hit by the storm. Lost what we need, now we bleed through the song. What people was in, people got my den, people got my temper. Now we retweet, that is all. To beg a YouTube as Kankasangai, just to up the vote numbers while we stay at the bottom. Then it's the grieving to follow, season a color. It's like we carry cow down, yes, sing me twirl. Umpagati always speak with a temper. On Facebook, seeking attention, seek for the answers. 8 times out of 9, they are speaking in tantrums. Always the same people who get picked for the tenders. I got nothing to hide, I was too right. If you think your life is too fly, my past life was never too bright. For the future, politics is never